ngibuyile. Sawubona Buthemba. Ngeke ngabuka ama-videos akho. Ngabona ukuthi nami ake ngisho udaba olwehlela ubhuti wami ngoba usuke walifunda lutho alifane nalo. Akuthulani ke nilalele. Buthemba, ubhuti wami ayiwathanda amantombazane. Engagcini lapho even ngisho nabafazi babantu. Angimbeki nje kahle wayebathanda and umama wayemkhuza njalo cause ubaba wasasesinaye sasisele nomama kuphela. Sakhule kanzima thina Buthemba kodwa ngesimo sokuthi umama wayekade sebenza esinakekela mfowethu wayekade uthisha. Ubhuti wami wayesefundile eqedile mfowethu wayefunda DUT esefundile eqedile angisayikhumbuli kwa cause la beyifundela kwakuyini. Nami ngiyafunda ngisafunda eUKZN angakaqedi ngaleso sikhathi. Alright, ushuthi ubhuti wami ehlangane nomuntu sisi kwi-graduation yakhe ephelezele umntanakhe. Lo sisi lo ushadile. Umama lo ahlangana naye usisi usethe kuba mdala but ngesimo sokuthi abantu abanemali ababonakala ukuthi badala. Right, so ubhuti wami engikhombise lo sisi. Mina ngim-DM usisi lo ku-social media ku-TikTok sixoxe esho usisi ukuthi ushadile but umkhwenyane wakhe umuntu wama-truck akabuyi uyaphela u6 months engabuyile. Or ngenxa yokuthi ubhuti wami ngangimthanda and bengimdala kunaye mina ubhuti wami, so bengimkhathalele kakhulu ngoba bekuyimi naye ingane kamama soyi-2 kumama nakubaba. So indlela bengimkhathalele ngakhona bengingamkhetheli intombi but bengenza investigation ngaleyo ntombi ngithole ngixhumane ngihlangane naye senze meetup sixoxe naye ngesimo sokuthi wayenentombi eningi wayesengifihlele ezinye. Lalela ke Buthemba kule engangifihleli kuhambe sihlangane nalo sisi bese yangitshela lo sisi ukuthi ushadile kodwa uyamthanda ubhuti wami. Alright, kanti Buthemba ilapho khona ubhuti wami azogaxela khona. Yabona Buthemba, abantu abahlukane nabafazi abashadile. Yabona into esasiyibona sinoma wami kubhuti wami, uma wami wazwa admita wangena esibhedlela. Buthemba, lalela ke. Ubhuti wami lo useyagula sebelalile nalo sisi. Useyagula and ukugula ayigula akusugula okuncane. Wayevuvukala Buthemba izigaqa zakhe zingene. Okay, ake ngiqale ngithi zahamba Buthemba zasuka la ngaphansi zangena ngaphakathi esini zahlehla zangena ngaphakathi zase zivuvukala ngaphakathi esiswini. Uyabona Buthemba uma ezoye toilet eyochama indlela ayenza okay ufuna ukuyifunda kanje lento indlela okwasekwenzeka ngayo ngangimbambela mina into yakhe mayichama ebese umama embamba ngemumva. Wayengamemeza Buthemba eziwe umuntu osemarisburg ememeza esethekwini indlela akayememeza ngakhona kuqede kungaphumi lutho eqede ethi ayise right. Buthemba la khukhumala ke lokhusana isisu sikhukhuma isisu nje izigaqa lezi ama-testes shuthi izigaqa mabhola lawo asebuyele ngaphakathi angene ngaphakathi eswini asevuvukala bamakhulu kwangathi ukhulelwe and lapha kanendawo eswini eduze kwesibhono kwakuhlukene lapho ubona ukuthi elinye lingapha elinye lingapha. Buthemba akhukhumala kwazi kwaba ukuthi esibhedlela kuthiwa akahlinzwe ila ashona khona azange ibuye etheater. Wahlinzwa akhishwa Buthemba kwase kuthiwa kuzomela kusikwe nalapha ngaphansi ikhishwe yonke lento yakhe cause manje ngeke sakwazi ukuyisebenzisa. Akabuyanga ke Buthemba etheater. Into eyayikhalwa uma nanamhlanje akakazehile umama uhlala ekhala njalo. Isitifiketi sakhe sihlale sinamathiseli sabona kahle ke isitifiketi sakhe sihlale sinamathiseliwe ebondeni. Buthemba abantu abahlukane nabafazi babantu
ngaze ngafunda kamnandi-ke ngiyaqala ukuyincoma. Siyabingelelayo nzakwethu, siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu ucofa subscribe button le-channel yethu uMkhosi. Ewe nganzakwethu-ke lana-ke ubhuti Themba uchaza udaba olubucayi, udaba olunzima. Mina-ke nawe bengingathanda sihlangane laphaya kwi-comment section sizwe ukuthi wena kule situation efana nalena eyabhekana nobhuti wena wawungenze njani. Ngane zakwethu-ke sicela ukuza uvo lwakho laphaya kuma-comment section, siphinde sihlangane kwividiyo elandelayo. Danko.